Siyabingelela abazalwane nonke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha emakhaya onke la lo myalezo ufinyelela khona ngale channel iTheocracy Networking Embassy. Siyambonga uNkulunkulu ngani nonke bangcwele laba sebezwile message uNkulunkulu abambulele emoyeni wabo siyabonga nalabo ke futhi abayidlulisana abasherayo siyambonga uNkulunkulu ngani inhloso yale channel bazalwane ukubuyiselwa kwabantwana bakaNkulunkulu embusweni kaNkulunkulu ngokumisa kaNkulunkulu umhlaba ungakasekelwa impilo uNkulunkulu abefisa ukuthi siphile kuyo siphile ngayo sibonga uJesu Kristu wavuka ke okungaye sikwazi ukubuyiselwa uNkulunkulu ophilayo lithi izwi kaNkulunkulu uSathane simnqoba ngezwi lobufakazi nangegazi lebundlu namhlanje ke siya nje lo dadewethu la uzosibengelela ke asho igama lakhe nesibongo nendawo avela kuyo mhlambe ke nomlanjwanyana omncane impilo yakhe step by step ukuthi ihambe kanjani kaze agcina afika la ekhaya labafundi siyabonga kakhulu ke dadewethu siyakubingelela egameni likaJesu amen. Ngiyabonga baba Sibiya, ngiyabonga kakhulu ngibingelele emakhaya kwababukeli bonke bayiTheocracy Network. NginguSister Khanya ngidabuka endaweni yase East London ngokuzalwa khona la Eastern Cape South Africa kodwa ngikhulele eMaritzburg eKZN abazali bami bemuvele eKZN ngisemncane kakhulu so nje isiZulu isone engakhula ngisikhuluma ngisifunda yiko nje nongilalele uzwa nje siqinile qiniseyona lokho ukuthi ngikhulele khona la. Alright. Ke ngokufakazi bami ke baba ukusuka kwami nje ukuze ngifike la ekhaya labafundi bengiwumuntu okhule nge-education system le esijwayele sonke ngesikhathi abazali bami bemuvela eKZN ngize ngcine sengikhulele eMaritzburg bengiwumntwana nje ofundiswa ezikoleni lezi zabelungu sizaziyo sonke bathi model C abantu multiracial impela ya so ke ndifuthi eMaritzburg it's part of indawo la eSouth Africa ezinezikole eziningi abayaziyo nje KZN will know ukuthi the Midlands and Peter Maritzburg kunezikole eziningi nje kakhulu so ke bengi part of leyo nto ke ngikhule nje ngingafunda all the way up to matric khona eMaritzburg then mase ngiqeda umatric ngawumntwana nje nami oseprogramekile ngokuthi ngifuna ukuya evarsity mangiqeda isikole ngiyothola ama degree ami bese ngiyoqala umsebenzi ngikulowo mkhakha ngizobeka kanjalo so ke mase ngiqeda umatric ngayofunda etertiary eseGrahamstown eEastern Cape bese ngaqeda khona ke up to honors yami mangiqeda khona ke obviously istep esilandelayo kuyosebenza lo msebenzi uqede honors sengiqede honors yami istep esilandelayo field we the technology field so bengifunde information systems. Yebo so nalokho futhi ukuze ngikhethe angikhethiswanga uNkulunkulu bazalwane into engangikhethe ngoba ngibheka ukuthi lo mhlaba njengoba silokho si advance kulomhlaba esiphila kuwo netechnology iya advance so yona career option leyo engangigcina ngirelevant kulezi ikhathi ezizayo so akusinto engathi ngahlala phansi ngayikhuluma noNkulunkulu in fact nje ukukholwa kwami at the time kwakuyilokho kulight ngikhule nje ekhaya sikhonza eAnglican Church bese ke so ukukholwa nje bekuwukuthi sontweni siya Sunday nakhona ufike esontweni awuyizwa nalento eshiwoyo so awuna relationship noNkulunkulu andabakufundisi ngayo so ke masisekhaya alifundizwe per se uthandaze emini sometimes I mean ekseni mawuvuka noma ebusuku futhi nama ungathandazanga futhi ayikho inkinga so bekunaleyo nto nje ukuthi siyamazi uJesu ekhaya nasesontweni ukuzwe nje uyakhuluma ngaye but awunayo relationship naye wazi ama Anglicans ayazazi mhlambe ngesiZulu khona igama lesiZulu lesizulu engilazi angizazi angilazi igama lesizulu ibaphi kuthiwa amasheshi amacheche kubona lapha singasho ke sithi amasheshi amasheshi sikhulile khona esheshi so ke ngiwumuntu nje ongena real relationship noNkulunkulu kodwa bengimazi ukuthi ukhona so ngase ngingena ke emsebenzini eGoli ngawuthola umsebenzi eGoli ngamuvela ke from eGrahamstown ngaya ukuyosebenza eGoli mangisebenza ke eGoli hayi ke
isono ke saqina kakhulu ke saqina futhi from university ngizosho kanjalo ngoba ke siyazi ema-varsity ama environment athanda ukuthi uma ukuthi ubuvele ungasimisiwe noma ungaqinanga enkosini kuye varsity uzoduka kakhulu so ke ngabambeka lapho ke esonweni futhi ngingazi ukuthi ngiphila isono bengithi hayi usidla ubusha bengithi ngizidlela ubusha mina ayikho into wrong ngaleyo nto abaningi phela bajwayele izona lezo zobujolo yocansi ungashadile fornication abanye baphuza abhema inkosi kusize kuphi wena hayi ngisize kona nje kulokho okubalile kusekuthi ukubhema ke isifuba bese hayi yabona ke makuthiwa khona ezinye izinto engangenanga kuzona ezokubhema hayi isifuba sasingavumi nje okunye nje bengikwenza nje komjolo ukuphuza ukuhamba amaclub nabanye nje futhi ke okubuhlungu ukuthi ngangibakhuthaza ukuthi hayi basihambeni yabo so ke kodwa ngagrepenta nje kakhulu ngalokho ngesikhathi sengimthola uNkulunkulu okwangempela so ke ngesikhathi ke sengiqala ukusebenza eGoli ke isono ke ngoba senginemali yamanje ngiyasebenza hayi ke qhubeka impilo sengikhulekile manje ngithandayo ngesikhathi osithandayo hayi futhi nje abangani bakhona nje khona konke kodwa ke so ke sihambile isikhathi ngisebenze ke in the IT field ngishintshe ke from the tech field ke to investment banking ngoba ngangingekho happy ngezinga lokhola lalikwa IT ngangifuna nje ngiwumuntu ngingasho ukuthi sasi ambitious ngoba lo mhlaba lo ukufundisa ukuthi unless uthenga the latest car unless uhlala endaweni ethile unless you own property and nje into zakho zilokhu uyandisa okwala emhlabeni unless you're accumulating assets awuyikho into oyenzayo kufuna ube nama assets amaningi ubonala ukuthi uya progress okay mhlawumbe umuntu uzoba nombuzo uthi yini IT information technology yini information technology umkhakha wani umkhakha wama computer ngaze ngisho kanjalo because sasizijwayela ukuthi umsebenzi lo engangiwusebenza sasifaka sasizama ukulungisa i-technological infrastructure plus nama systems azosetshenziswa yinkampani ezithile okay kusho ukuthi into ephathene nozobuchwepheshe nozobuchwepheshe ufundele lokho kulebuxhakaxhaka obusetshenziswayo ensukwini zokugcina impela kwakuyikona lokho futhi ngangikhule ngikuthanda futhi ukuthi I grew to love mawuthi office elithile kushaye computer bhekwe igama icomputer mayifilini nenokhanda kwakukhona i-team yalokho thina sasideveloper ama-systems i-future ama-systems azosetshenziswa makuwukuthi i-company izama ukuzithuthukisa kwi-direction ethi thina sasilungisa ama-systems ayo not ukwalungisa but sasiwa-designer so ke makuwukuthi kuzoba khona isidingo esithile in the future yayidesignwa yithina-ke leyo nto akulungiswa ama-computer afile ama-IT technicians ke lawo nathi sasidependa kuwona masisenkingeni hayi siyabonga manje ke awunelisekile-ke manje ngapha no kwezobuchwepheshe ufuna imali so lethi uzothola more izinto bese kubonakala ukuthi hayi uphumelele empilweni awukasindiswa leso sikhathi hayi not fully no ngisabambe lokho ukuthi hayi sithandaza nje ngimsheshi esontweni futhi ngangakalihambi isonto eGoli ngangakalitholi ngoba ngithi ukuqhubeka esheshe akusiyistyle sami like ukushesha kuyi waste of time ngoba angiyizwa nalento ekhulunywayo so ngizothandaza ngangibamba umthandazo nje ngalolo langa mangikhumbulile noma ngisenkingeni awuthola umsebenzi omusha ke ngawuthola umsebenzi omusha ngiwuthola kwa banking investment banking and so la investment banking yilapho sidila khona nama finances kakhulu isikakhulu it's mostly ukufinance inkampani ezinkulu so makuwukuthi zinesidingo zokuthi zifuna ukuexpanda ama operations azo so icompany ethile ifuna ukuthenga iproperty endaweni ethize bazocela iloan ama loan la adinga ukuprocesswa complicated anama contract amaningi anama instruments or let me say ama strategy amaningi that you can piece together ukuze leyo company ithole iloan eyidingayo enkulu
ngama interest rates angathi Aphansi. angathi aya profita for ibank but also abazokwazi ukukhokhela back. Okay. So ke kudinga kuyifield kwa finance but idinga nama attorneys kuningi nje abameli akusinto esimple ukuthi njenganami nawe masifuna iloan singena nje sidile ebranchini nomuntu othile a process amaphepha ethu lana ku processwa izinto ezicomplicated. Yeah. So I think that's the best way I can describe it for umuntu ongazi. Wathola umsebenzi onjalo ke. Yangcono ke imali. Yangcono ke athi kuba ngconywana bakithi noma ngakuthandi ukukhuluma ngalezo zinto kodwa ke yathi kuba ngconywana bese mina ngaba nokuthi ngatransfer ka to trading floor. So mina umsebenzi wami within investment banking was in global markets. So lapho ke siya trade ke forex, ama shares, ama forwards, ama futures. Bas trade nje yonke inhlobo forex in le foreign exchange, so ama currencies. Okay. So thina njengoba sisebenzisa irandi la eSouth Africa US basebenzisa iDollar. So ukuze mina makuthi ngiya importer ngiyibusiness ngidinga ukuthenga into engiyithenga eUS ize South Africa ngeke ngikwazi ukuthenga ngerandi, kumele kuthenge ngecurrency yakhona fanele ishintshwe imali ke. Okay. Khona ke wasebenza lo ohleli nje izindini semali somnotho ngakho yonke nje icabanga imali la luvuka. Yebo so ngeyilanga uyosherela ukuthi base bekupha malini ke wena ke uhlezi usebenza ngendodla no comments. Okay. No comments ngalapho noma ke ke kukhona ukubandlulula ke kulezi indawo esisebenza kuzona ke ukuholelwa nje angeke kufane okwami nokomunye umuntu kodwa ke noma singazokhuluma ke lokho namhlanje. Yebo baba ke so ngcono ke impilo ke ngokwesifiso sakho yathi ukuba ngconywana I won't lie but ke kunokuthi ngi-empty ngaphakathi ngiyazi ukuthi la akufanele ngibe la ayingenzi happy lento ayikhulumi nangezipho ayidili ngezipho engaziphiwe uNkulunkulu lento engiyenzayo akulungi lutho noma ngathiwa ngisebenza nzima kangakanani mangifuna ukukhuphuka ngokwezimali mangifuna ukukhuphuka ngama position akulungi ama opportunity okutravela ngiyablockwa ama opportunity okuvela mhlambe ngibe kwi news interview yabona ngenza ama media interviews nje ngistakile lana like impilo ayiphambili angikho happy nje in fact nje ngangiqala futhi nanokuthi ngiphathwe not izifo but ukuba nama health ailments ukuthi umzimba manje usiyazwakala ukuthi stressed kakhulu it was very stressful anxiety immune system ihlali ingekho right uya kwa doctor njalo yabona ke futhi ezweni sasinama medical aid uhlala nje usebenzisa yona nje thembe yona uphila ngayo amaphilisi uphuza imithi uyabona nje so nje energizer exactly nokuphuza futhi utshwala kuyanyuka izinga ngoba phela eyona ndlela o feeling ngathi uyazirelieve ngayo especially makuukuthi umuntu ongakholwa uNkulunkulu ufuna nje noma yini engakusiza so uphila ngalokho. So ke lapho ke kulo msebenzi nginokuthi la angipheleli la in fact mina ngifuna ukuba usomabhizinisi lana ngibelieve ekuthenini kumele ngireport komunye umuntu imali yami ngiyithole komunye umuntu ongayibona ivalue yami ongazothi futhi engibona ukuthi ikhono lami lisendaweni ethile angifake kuyona afuna ukungiblocker kuleyo nto afake umuntu ongenalo ikhono laleyo nto so let me just go ngibe uboss wami. So ngiyafuna ke manje ukuthi ngizimele kodwa ngifuna kuyona futhi le system kaSathane ngoba le business engagcine sengilivula lalizosebenzisana nezinkampani ezikwi system yezwe. So ngangivule i-consultancy yokwenza ngangizoconsulta on strategies ezosiza small businesses ukuthi bakhule yabona nje anything from marketing to operation strategies to that's what I ended up going into business into. So ngiphumelela lapho to some degree ngaphumelela kodwa kwasho ukuthi nalapho futhi uNkulunkulu akangifuni akusinto yakhe and akangibizelanga yona wona ngathi akakufuni kuhambe kume baba wami naphakathi ukuthula unako awunako ukuthula lento awuyizwa nje uyahola kodwa ayangena ama client but udlule ethandayo udrive imoto yakho
kona ke shame izinga lebusiness la lingakakhulu ulifike kuleso stage la lingisustain akho sengisho lokho sengapha emsebenzi umsaqashiwe ngisaqashe exactly kodwa ke ngaphakathi kwangekho right akukho right uyazi ukuthi la angikho at peace ayikho nje into engiyenzile unelisekile futhi no ufuna that's why uzoyimela manje ngithi uthi ngiyimeleke manje qala kwayimela yakhe ngaqala ngayimela ukuze ngiphume emsebenzini ngifuna just ukuhighlighta lokho okay ukuthi abantu bangibuka ngathi ngiyahlanya especially for ukuthi ngizophuma ngiyozimela ngishiya business ngishiya umsebenzi endaweni secure as a bank ngishiya umsebenzi okuleli izinga bengioperator kulona la kule role lo msebenzi ebengikwenza abantu abaningi just like out of your mind kodwa mina ngibe ngizizwe ngathi this is a better option yokuphuma ngiyozimela kunokuthi ngiqhubeke la ngizogula instead nje into eserious yebo ngizogula into eserious ngizogula physical benezifo yebo and so ngahamba ngayozimela ke businessini lami mase ngizimelile futhi khona kwangena iCovid kwasho ukuthi kwabanzima nje ngadonsa kanzima kakhulu kodwa uNkulunkulu fortunately wayenami ngoba akasiyekeleli ngawathola yebo so ngawathola ke lawo ma client ke kwafika kodwa stage la engibona khona ukuthi hayi kuyahamba kuhlangani ukuthi ama client kunzima ukwathola ukuyela phambili and impilo kumele iqhubeke angifuni mina ukuhlala ngokuphila ngabantu so kumele nje ngibuyele mhlawumbe emsebenzini ngoba ngiyabona ukuthi mangibalo ama coin ami kule savings account yami akusahlangani manje ufuna ukubuyela eqashweni manje ngibuyela eqashweni ayabheka ngeke ngisabuyela ngabuyela sengibuyela kwenye industry manje yokusiza ama small business ngoba kule company yami engangizisebenza kuyo ngangisiza ama small business so ngagcina ngithola umsebenzi kwi company esiza ama small business ezokholela manje nje lokho kwangasafani kodwa ilife zange ibuyele back to lela zinga lokuphila lokukhuleka financially kodwa I was fine with that. I was like no at least ke kungconywana lokho engikwenzayo kunalokho ebengikwenza so ke sengilapho ke ngifuna ukucacisa ke kubazalwane ukuthi uNkulunkulu wangichazela kulo msebenzi wokugcina ke lo sengisebenzela inkampani esiza ama small business ukuthi mntanami awusezohola ngepayslip yagcina payslip nje uyagcina mhlawumbe umzuba nombuzo ukuthi ke wakhuluma kanjani audible wathumela umprofeti wakhupha wabona umbono inner voice kwaphuma inner voice ngizosayina icontract ngizokwamukela inner voice bazalwane iphimbo elikhuluma ngaphakathi omunye umakhulunywa ezathi yazi nginenhliziyo embili inhliziyo ithi angihambi inhliziyo ithi angihlale phansi inner voice leli iphimbo elikhuluma ngaphakathi kuwena yes la wakhuluma ngoNkulunkulu wakhuluma ke naNkulunkulu at the time ke bazalwane ningakhohlwa angikabi ne relationship ephelele naye ithanda ukuba ngconywana than before ngoba at least ukuthandaza sekuba more no consistency nyani kodwa still angakafiki kuleli zinga lokusindiswa okulele ngikulona nje ngamukela uJesu ngasosikhathi bengakamukela ngifuna ukungasho yebo kodwa la khuluma iphimbo ngaphakathi lathi njengoba ngisayina la ngizokwamukela le offer le company ngiphume ebusinessini lami ngisawubuyela back manje emqashweni eyokugcina le yokhola ngepayslip ngekuphinde uhole ngepayslip kwawena lapho 2021 emva kweCovid alright ngizibuze ngithule ngithi into enjani leyo ngahona ngepayslip phela eyona conditioning enginayo mina angiyazi enye conditioning other than ukuhola ngebusiness lakho noma ukuhola ngokuqashwa angiyazi enye impilo esikoleni mina ngisuke njengoba bengichaza baba ngisukile from primary ngiyofika etertiary eyona nto abasigiyela ishara abasifaka kuyona egiyeni layo ukuthi uzoqashwa noma uzosebenza uzoyimela uyona le system le yasezweni so ayikho enye impilo engiyazi I don't even know what that looks like kodwa ke ngasayina ke and yaqhubeka yakhuluma nami inner voice kukhona ngelinye ilanga sengiqalile kule nkampani leyokugcina engangisebenza kuyona ngise office ngedwa khona lento engangidinga ukuyenza yayifuna iprint ngenxa yeCovid ke kwangasetshenzwe ema-officeini yakhumbula kwakuthiwa sisebenzele emakhaya so kwangekho umuntu e-officeini yimina ngedwa and sengilungiselela ukuhamba yizwe ivoice ethi buka le office ngibuke athi umoya engcwele
angeke uhlale la isikhathi eside angeke futhi uphile nge-payslip uyagcina la uyagcina uhola nge-payslip alright hayi nanso ke leyo voice ayingiyeki liyaqhubeka nje kwaze kwaphela unyaka 2021 okay bangena 2022 for izathu ke engazokhuluma ngazo la kwi-video nganokuba unhappy ngokuthi isimo sala kule company ngendlela kwakwenza ngayo ngangekho happy ngayo so ngathi mina ngcono ngiyofuna umunye umsebenzi kwakuyona le field yokusiza ama small business okay nga-apply sengikhohliwe ngithi ivoice ithe mina ngiyagcina la sengikhohliwe futhi nje ngidiscountile ngiyibala ngokuthi yimina loyo I didn't even think it was the Holy Spirit okay ngathi hayi uthi ngi-apply akulunganga lutho kwaphela unyaka nje olokoqo ngi-applyile ngizama ukuhamba ngi-qualified bonus unalama role futhi ngiwa-apply amanye awo ajunior unalento engiyenzayo ngincenga ukuthi athi ngiphume la kule company at least hayi kwamanje ngisikonke qualification enhle ngaleso sikhathi une-experience alright hayi ke kumensi and mangithi kumensi ngiya-apply kungabuyi even no reject okay akubuyi no reject akubuyi ma interview request akubuyi lutho vele nje kutholakala ngathi okay uthi ngizama ama recruiter ke laba kuthiwa ama recruiter ibazalwane ilabantu abasebenza ngokukufunela umsebenzi makuukuthi awuzozifunela wena funelwa yibona bese bakhokhelwa yilezi inkampani ezigcine zinqasha bahluke ngale ma agents ngasho ukuthi agent ngasho ukuthi agent okay so ngakubona ke ngibona ukuthi hayi lokho engizi-applyela kona akusebenzi othi ngiye kumuntu ke okay mangifika nakhona bayangenzela bafike sihlale phansi bathola i-briefing ye-experience yami bafuna ukuza ukuthi yini le ngifuna ukuyenza babuye nawo ama-post bathi nansi i-post ikhanya siyakufakisa gcwalisise thulakale kanjalo okay isho ukuthi uNkulunkulu nje wayethe ngithe mina nje ngiqhaqhuba inkani ngoba nginokuthi hayi there's no way ukuthi mina ngizohlala ngingenzi lutho akube khona engikwenzayo alright kwashaya ku-2023 maqala unyaka wathi umoya ngcwele sekuyisikhathi sokuyeka ke emsebenzini ngoba uyakhumbula ukuthi 2021 bengithe ivoice yathi ngeke uhlale la isikhathi eside futhi nala ugcinile ngokuhola nge-payslip so yabuya leyo inner voice mangilokho ngithi ivoice bazalwane ngikhuluma nge-inner voice umoya ngcwele akezi kumina njengomuntu or eze mhlawumbe ngevoice audible endleleni khona makunembeza akho inhlizweni yakho emoyeni wakho ngaphakathi okay so wathi umoya ngcwele sesisondeleke isikhathi sokuthi uzoyeka khona la emsebenzini lapho ke ngizamile ukuthola omunye engaphumela mangithi ngiyaphuma la ngiyakomunye lutho ibhizinisi anginayo nje into engipassionate ngayo engithi ngifuna ukuyenza at the time and nanokuqala ibhizinisi from scratch ube uzoyeka khona manje akusinto advisable le ngokwezwe angithi so ngithi sekuzofika isikhathi ngiyeke which means ngizoyeka ngingenzi lutho mos mangiyeka ayizibe le voice ngoJanuary 2023 okay qhubeke sifike kuMarch hayi ivoice yathi nje yeka konke ngazibona bakusibiya sengiyeke even naseflatini sengifake inotice eflatini ngathi ukubambelela kancane emsebenzini okay kodwa ke wathi umoya ngcwele nakhona yeka konke ke manje ngiyakuyekisa and angi-understand ukuthi ngiyekiswa ngiyekiselwani anka-understand ukuthi kanti ngiyensindisweni kahle hle and yokudela konke so kulokho kokudela konke ngingena njengobuzwa ngingena sengiphushwa umoya ngcwele angizikhethelanga mina kusinto enga-educatewa ngayo before ngingene kuyona ngayithola sengiphakathi so ukudela konke lokho okay akekho umuntu ogayida ngaleso sikhathi lutho alright indaba yokuvuma uJesu abe inkosi izenzeke nini yona so ke ngahamba ke ngayohlala ekhaya ke 2023 kula uma esemuvele eIslandani so bengihlala kuye okay so nginqanyukelwe ulayini ngokwezweke ngoba phela ayikho into engiyenzile ezameki ngiyaqala nje ukuhlala kanje ngihlale phansi since nje ngakwathi inhloko akumnandi nakuwe akumnandi ngifrustrated angiunderstand nje ngilost and neBhayibheli angilazi so ngabe kungcono ukuthiwe eBhayibhelini mhlawumbe khona ianswer ngavele ngithi njengoba ngifrustrated ngivula ipage ngilithola awazi wenzakalani empilweni yakho angazi
Okay. Ngathi nje ngisuzelwe yi something kodwa. Okay. Khona isichitho nje. Kodwa ke so ke kwayilokho ke ngihleli ngizama ukuzinwaya ekhanda ukuthi hayi man kwenzeke kanjani empilweni yami kuze ngifike la. Kwaphela ontanga abambona basaqhubeka amaphezi amangikhola ukuthi akule position engikuyona mina ngi hard worker. Kwenzeke kanjani? Hayi uNkulunkulu aqaleke lapho bazalwane angichazela ukuthi khona into ongayazi, imfihlo ongayazi. Ungivezela lokhu ngokwe YouTube. Qala khulume nami ngisihlalele nje eminyango ngizama ukungithamelila ngizama ukucabanga ukuthi okay what's going on, what do I do next. Okay. Isho ke voice ukuthi khona into ongayazi ekumele uyifunde khona la, and njengoba ula awuzohamba la endlini ungalifundile iBhayibheli. Kumele uqale eyona entry exit ticket yakho kulento okuyona njengamanje ukufunda iBhayibheli from start to finish. Okay mangithi ngivula uYouTube ke nginokucheck ama video ngizama ukukhambisa isikhathi uqhamuke i-teaching yama secret societies. I-teaching kababa uPastor Stephen Darby. uStephen is spelled STEPHEN. Darby wase US. Usashona ke kodwa ke imfundiso zakhe ezigcwele ku-YouTube. Qhamuke yakhe ivideo ngiqale ngingayinaki lokho mangibheka ama recommend ami ngidlule nginganaki. Ngelinye ilanga ngithinte le video ngingene kuyo. Ayichaze straight indaba yokuthi lo mhlaba uranwa ama secret society. So one of in fact the main one or the biggest one ile ekwaziwa ukuthi ama Freemason. So ke nabantu abamnyama bayafakwa khona ukuze babe ama gatekeepers. Mama gatekeepers abantu abagade imnotho nokuthuthukiswa abantu abathile kwi-community. So njengoba emsebenzini for example uthola ama promotion lula abanye abantu bawathola ngoba be part of i-secret society. Mina bengekho part of yona, so befuna ukungambulela lokho uNkulunkulu ukuthi ayikho into wrong phese uyenzile. Ukusebenza kwakho nzima ubufanele usebenze nzima ngoba phela usemsebenzini, kodwa ungaboni ama results okusebenza kwakho nzima ngoba awukho kwi secret society. Into enjani manje le uyayichaza ukuthi ubaba uStephen Darby it's almost like ukudayisa ngomphefumulo wakho. Ama secret society kuyisithixo lezi abathi mabengena kuyona baz initiate bazibika ukuthi uyena uNkulunkulu wabo loyo leso sithixo leso amazi bayinikela kuye bayazidela yebo. So okay, that was a revelation yokuqala. And then walandelisa ngokuthi ba operate yonke into emhlabeni. Nalama education systems asethaphe ibona izikole nje ibona inkampani esizazi ezinkulu ezilistiwe ibona abantu abaseyikhundleni bakuzona lezi zinto zama secret society president ama politician akekho nje osesikhundleni othi izwe elimdumisayo. Yabona izwe mali celebrate and li celebrate ngezinga eliphezulu. Udume nje yonke indawo nemali most of the time usuku lapho. Ku secret society sports mawudumile uphezulu when music industry as long as uphezulu. Yebo usukujoinile so ke waphinde wangambulela ukuthi nalama colleagues ebenginawo kule msebenzi esikakhulu kwa banking amanye awo akuyona i secret society. So that's why it looked like life was flowing ngcono for abanye abantu. And then mina mangithi ngiyazama ukukhuphuka ngiyazama ukusebenza akwenzeki vele kuvimbeke ngizaba sathe you know I speak well, so kumele ngiyokwenza ama media bathina ama media interviews ngiyokhuluma ngecurrency eindabeni abafune qualification yakho la, abafune experience yakho la, bafuna uthondesa ngomphefumulo wakho udayise ngomphefumulo wakho usathane ube yiphathi ube yimember bese into sakho ihamba kahleke. So kwakuwumusa kaNkulunkulu bengangirecruitanga because omunye uzobuza ukuthi into uyayijoyina like khona inamba ongayifonela yini ucela ukujoyina khona la apply khona no uyakhethwa kumele urecruitwe ilunga laleyo secret society kumele likhethe nawe lithi hayi sicela ukuapproacha ngokuthi uzojoyina ube ilunga lethu. So akho umuntu oke wangiapproacha mina babe nalo futhi ithuba lokwenza ngomusa kaNkulunkulu abakwenzanga.
ya siyabonga dadewethu ufazi bakho buningi yebo noma ngathi indodakazi nje yebo ya ufazi bakho buningi ngenxa ukuthi sifisa mhlawumbe ingabindi kakhulu mhlambe ke akunikeze iseluleko sokuvala okay kule video bese sithola part 2 ke okay no bazalwane isaluleke sokuthi uNkulunkulu uyalungisa njengamanje ulungisa ibandla lakhe khona kulungisayo nje ukuthi abantu uyabakhipha emsebenzini so ke wena mawukuthi uyezwa usesemsebenzini uyezwa ukuthi uNkulunkulu is asking you to step out and uyazi ukuthi akho lutho ilungiselelile like elinye business noma umunye umsebenzi okwazi ukuthi imove ayenza umhlaba jikelele uyasibiza uyasihlukanisa nezwe into ekhona le akusiyo into nje yamaphupho noma into einganekwane usilungisa sonke wokhuleka nje ukuthi akusize ukuthi uyenze ngendlela ethandwa uyena leyo kuhamba emsebenzini kodwa uze ungamangali makuthi ikhona nje lento esenhlizweni ethi hamba la ungabi nenkani futhi ngayo ngoba isikhathi njengoba sihamba semaphethelweni and uNkulunkulu uzama ukuthi mase kufika ama judgments azayo la emhlabeni ungabonakala upart of the system yasezweni yebo ngamazo uNkulunkulu ukhipha abantu bakhe manje abakhethwe bakhe yebo uyabahlukanisa kaSathane yebo asebenza ngayo ngama Freemasons amen and uzoyenza indlela yokuthi ube na indlela yokuphila manje kuphuma noma ubani noma mhlambe ke kufanele uqalbe umntwana kaNkulunkulu osindiswe kona ke uNkulunkulu uyazikhethela ke abakhe ngoba mina angizange ngize ngimvume ngesikhathi ngiseku system ngimvume sengingaphandle uyena owakhetha mina kuqala uyena owakhetha mina kuqala so I hope I've answered umbuzo akethi abanye bafisa ukuqinisekisa ukuthi ngempela ke njengoba usifakazela nje ufakaza ukuthi uNkulunkulu wenzela umusa wakhetha then uJesu umvumile noma momukela oba inkosi impilo yakho yebo ngasindiswa impela sangasindiswa sengihlele ekhaya ke manje esesebenza ke manje 2023 ukuze kube manje yebo siyabonga kakhulu ke dadewethu bonga mina baba mhlawumbe abadinga ukubuza ke bathole babuza into ethile izinto ezithintayo sensitive futhi izijulile siyakholwa ukuthi soba nawo part 2 bangathola kuphi ukhululekile ukuthi banikeze inombolo okay inombolo u071 538 5995 asiphinde futhi 071 538 5995 yebo isikakhulu ke uWhatsApp uye ube mnandi ube ngcono ngoba futhi njengoba sila ekhaya labafundi indaba zama network mhlawumbe ibuyihluphe so ke manje first option yokungithinta uWhatsApp and then ke nokufona ke makuthi ngeavailable mangi offline ke ifoni ngekho on ngaphatheka bengizobuyela kuwo Sister Khanya bani Maweni siyabonga uNkulunkulu akubusiseke sisi kubonga mina siyabonga abalaleli amen Nkosi ngokusigcineke egameni lenkosi ethu Jesu amen